It's Mega Grace on Vuma FM, adult radio for the young at heart. It's 6 minutes before Vuma FM breakfast. Kanti ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba singiyavala ekseni. Bamba-ke sengiyavala nanti umyalezo engicela ukushiya nawe ekseni ngaphambi kuba uqala usuku lwakho. Ngicela ukukhuluma nawe esimeni sakho, ngikhulume nawe emekweni odlula kuyona ngithi akusibona bonke abantu oqala nabo izinto ezithile abagcotshelwe ukuthi bayophetha nawe. Akusibona bonke abantu oqala nabo okuyibona futhi oyophetha nabo empilweni. Ngicela ukulapha umuntu namhlanje ekseni oyithole eshiwa abantu abathile beyitshela ukuthi bazoba naye kuze kube sekugcineni. Ngicela ukulapha umuntu namhlanje ozama ukulanda abantu abathile ukubabuyisa empilweni yakhe sebevele banyamalala ngendlela naye akanga understand ukuthi bahambe kanjani. Ufuna ukuthi ke ekseni akusibona bonke abantu esiqala nabo izinto ezithile esiyoziphetha nabo. Kufunda ukunderstand lokho ukuthi khona abantu empilweni uNkulunkulu akayobagcobela ukuthi baqala nawe izinto ezithile kodwa akabagcobela ukuthi beqede nawe izinto ezithile. Manje uma kukhona abantu oqale nabo izinto ezithile base bakushiya endleleni, akumele uzame ukubalanda nokubabuyisa ngoba ichapter yabo empilweni yakho kwakuwukuthi beqale nawe izinto ezithile kodwa bagcotshelanga ukuthi bephethe kanye nawe. Mase besuka empilweni yakho sebekushiya, musu kubalanda, musu kubakhuluma kabi, musu kubazonda, babegcotshelwe ukuthi beseve ichapter yokuqala nawe empilweni. Bayeke mabehamba ungazama ukubabuyisa, ungabakhulumi kabi futhi ungabazonde ngoba vele akubona bonke abantu esiqala nabo izinto ezithile esiyophetha nabo. Labo abagcotshelwe ukuthi nje beqale nawe bakhona abanye uNkulunkulu akazobavusa abavusele ukuthi beqede nawe lento oyiqalile. uNkulunkulu wenza ngamabomu ukuthi ebasuse endleleni yakho ngoba abanye babesiqala nabo angeke bekwazi ukumelana nento uNkulunkulu akayoyenza kuthina sesiphetha. Abanye ozoqala nabo uzothi masuphetha usuphezulu empilweni bese beqala bekhuluma izinto ezithile bebe nomona nanento uNkulunkulu akazoyenza empilweni yakho. Manje uNkulunkulu usheshe basuse empilweni yakho ngoba vele bona umsebenzi wabo bekuthi beqale nabo. Uma bengaphetha nabo ngaba yibona abazojikela impilo yakho, bejikela impilo yakho bekuphendukele bekulwise ngoba vele olwabucobo lithi akuqalwe kuphela alusho ukuthi akuqedwe. Mase besukile bayeke behambe khona abanye uNkulunkulu azobalanda. Uzokwazi ukusurvive bengekho, uzokwazi ukuphila sebehambile empilweni yakho because vele they have served their purpose ukuthi beqale nawe. Khona abanye abantu nje abangakujabulela ukuthi uyaphumela ngoba uqale nabo, ingakho uNkulunkulu ezoletha abanye ebebengekho ngesikhathi ekuqala ukuze bengeke bekuzonde, bengeke bebe nomona nezinto uNkulunkulu akazenzayo empilweni yakho. Labo ibona bazokuphakamisa, bazocelebrate nawe uma uphumelela, bejabule nawe uma uya phambili ngoba vele into abagcotshelwe ukuthi beyenze. Laba abanye bebekhona to start not to finish. Musukuthatha abantu ozoqeda, musukuthatha abantu oqala nabo ufuna ukuyoqeda nabo ngendlela uNkulunkulu akangaplananga ngayo. Ingakho uthola abantu belokhu behleli nabantu kodwa kusamele bebe nabo bese bedelay ukuthi befike kwi-level uNkulunkulu afuna ukubabeka kuyona. Khona abanye abantu abangaphumeleli empilweni bame endaweni eyodwa ngenxa ukuthi base nabantu ongamele bebe nabo empilweni. Khona abanye ngabe kuneminyango evulekela empilweni yabo ngabe bayaphumelela kodwa baphumeleli hayi ngoba bengaphumeleli, ingenxa ukuthi khona abantu abababekile empilweni yabo abangafuni ukubasusa. Kanti labo bantu abagcotshelwe ukuqeda nabo bebegcotshelwe nje ukuqala nabo nabazungeza endaweni eyi-1 abayiphambili ngenxa yabantu abayisondeze nabo. Musukuzama ukuba nabantu abangagcotshelwe ukuthi bephethe nawe empilweni badedele behambe. Isikhathi sakho sesifikile. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.